Amen. Amen. Ngiyabonga ukuthi ngibe khona kule nkonzo. Njengoba lo mfowethu engene emshadweni benalo dadewethu. Noma ke sengithe ukulimala kancane. Amen. Ngoba ufanele Mduduzi uma nihlelela iyona uhlelo ningawabhala amagama esilungu nibhale nje isiZulu ngoba ayikho inkonzo ebalulekile njengenkonzo praise and worship. Ngisho leyo mshado ayilutho kulela. Ngoba iyokudumisa nokubonga uNkulunkulu ukuthi nje utholile umsebenzi ukuthi nje awusebenzi kodwa yakho. uDavid wabhala incwadi ezo-150 emdumisa uNkulunkulu ebonga. Ayikho inkonzo ebalulekile njengaleyo. Ngingalimala uma isivishwa inkonzo nje ukudumisa uNkulunkulu. Sizwe nje umzalwane ukuthi umdumisa kanjani. Ukuthi ke nongazi ngoba ungaphatha ibandla besishiya ibala kodwa uma usuthi ucela lithandaze usuthi uyalalela umfundisi ukuthi lithandaza kanjani ungathola abanye bengathandazi besongela abanye ukuthi ingane zabo ziyasebenza zamasebenzi kodwa kusontwana akasathandazi besongela manje imoto thina sina imoto badotshiwe bangamabhishophu mina lokhu ngokuvangeli akathandazi ukuthi uyabasongela kodwa wena ubona ngazathi uyathandaza kodwa inkonzo yokudumisa uNkulunkulu nokumbonga nokuphakamisa igama lakhe nokwazi ukuthi alikho elinye igama eliphakeme kunamagama onke ngaphandle kukaNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu. Ngizobuyela la enkonzweni le yomshado. Ngiyangibuzisisa uma ngabe umzalwane uthi uyashada ukuthi number 1 umkhonyana akaphindi na. 2 umakoti akaphindi na. Yena ke uma bephinda angilibeki mina ngisumzalwane lesizungu makumgqibela. Ngoba ukhona umzalwane ohamba nezinkonzo engabiziwe uNkulunkulu mawuthi yabuza athi akulaleki ngomgqibelo abehle ukuthonga ngomgqibelo aze aye naseyinkonzweni zikaSathane ngoba uPaul Petro uthi ke bhekani isitha senu sihamba phakathi kwenu. uSathane ukhona la endlini. Futhi uSathane uhlakaniphe kakhulu akabangisani nabazalwane uma besahlabelela. Siyabonga uNkulunkulu. Noma ngisukuma la sekuthiwa vala baba umdlalo wase ngizovala uSathane uzokulinda usuwedwa usungathi uyangena egedini lakho abese kuthinta ehlombe athi ngikuzwile unabangani bakho ungethuka awuphinde bese khipha ingane yakhe egedini ishawe imoto. uSathane kade wena udumisa ngapha abesethi ke sengikhona bengibonile libaningi kungethuka awuyenze futhi lento kuduka nemali indoda ilale ithenga ikhindi lezi enamaphokothe ngaphakathi intshontshe imali yayo ifihlela umngane kodwa iyashumayela ngapha. Amen. Amen. Ngithi ke mfowethu number 1 uma ungasindisiwe angeke uhlale kamnandi emshadweni. Ene uma ungasindisiwe kuzobe lokhu kukhuzwana omama bekhuza umkakho namphathi wezinsizwa abuyakhuzane nawe ngoba kuhlela umuntu ongagadekile ongagadiwe izwi kaNkulunkulu ngoba umzalwane okholwa uNkulunkulu noma okholwa uJesu ugadwa izwi likaNkulunkulu. Kukhona amazwi angithintayo encwadini esemuva kaGenesis lithi iBhayibheli babuza intombazane ukuthi ke ntombazane uzohamba yini nale ndoda ngoba uNkulunkulu wayeseshilo ukuthi ke hamba ungithathele umfazi eyihlotsheni. Siyabonga uNkulunkulu. Andike isihlobo sami nesihlobo sakho ntombazane nesihlobo sakho insizwa intombazane ekholwayo insizwa ekholwayo ungathathi intombazane esebenze ABSA ngoba kujaha ukuthi kuzotholakala indlu kodwa ingakholwa. Ngoba lithezi ngoNkulunkulu encwadini yeSambulo uma ubheka isahluko sika-21 kusika-21 ku-15 lithi ngaphandle kukhona izinja kukhona abathakathi kukhona iziphingi ngaphandle nansizwe ngaphakathi iyothatha ngaphandle. Uma ngabe sekuzugudi umprofethi athi kukhona iplate eliza kabi liza noMaZulu angithi uMaZulu akakholwa ungaphandle vele uthathe umthakathi wamlethe ebandleni silimane lapho emaplate kanti usuka endlini wawuthatha ngaphandle. Siyabonga. Uthi ke
bathi-ke sizobuza entombazaneni ukuthi izohamba yini nale ndoda. Amen. Bathi kubuza abafowabo noyise ukuthi uzohamba yini nale ndoda. Uthi-ke ningabe nisangivimba uJehova uyakuthi uSamsoni wayeyithandela kodwa lona-ke uJehova wayiphulumelisile indlela yakhe. Uthi-ke uJehova ngoba umuntu othatha unkosikazi ubeka igama likaJehova phambili akasibeki yena. Amen. Amen. Yayibona inyosi ukuthi ingakanani? Amen. Khona bayazi inyosi. Amen. Yayibona ingakanani? Izinesiswana kodwa amaphiko ayo mancane kodwa iyabelieve ukuthi izondiza ngoba kwasho uNkulunkulu ukuthi wena uzohamba ngokundiza. Uma uya entweni kaNkulunkulu awuzibheki wena. Yingakho abantwana bakwa-Israyeli bengazange bafinyelele ezweni laseKhanana ngoba babezibheka bona bathi babheke eKhanana bakuthole kuney'hlakela bathi ngeke silungela. uDavide wathi uma ezobhekana noGoliyathi akabhekanga uGoliyathi akazibhekanga yena ukuthi mncane wabheka phansi wakhuleka kuJehova. Nithi abantu basebemnikeza amajazi ensimbi wahamba isitebhu esisodwa wayikhumula iy'ngubo zensimbi wayilahla phansi wathatha isilangufeli wafaka itshe wamshaya uGoliyathi. Ngoba sihlezi kangaka buhlungu kangaka kushunyayelwa mihla yonke le. Akhona uGoliyathi emakhaya. Indoda ingabi umzalwane ibe uGoliyathi. Siyambonga uNkulunkulu. Umama angabi umama abe uGoliyathi. Iy'ngane zami zibusisiwe la zilethiwe kwathi ayigone ziphenduke zibe oGoliyathi. Siyambonga uNkulunkulu. Nami isonto ngapha liyangibulala asishunyayiswa indoda esingabona abantwana bayo. uGoliyathi wabantwana umile ekhaya. Angisazi ngizokwenze njani. Libonge ivangeli. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu ngizomenzela umsizi. Ngamanye amagama leli gama elithi babuhadebe ngizomenzela umsizi. Ngoba uma sesimlalela kahle uNkulunkulu asiyikuza namadate kubafundisa ukuthi mhla ka-14 ngiyashada kodwa sizolinda uNkulunkulu asenzele insizwa ize kubafundisi ithi mfundisi sengifuna ukuthatha unkosikazi kodwa umkami angimazi. Kusukela namhlanje usuke manje uye ekhaya uzilahle uthi baba nomama ebekufanele ngibe yikho ngehlulekile. Wena baba nawe mama nawe uNkulunkulu uyibumsulwa bempilo yami. Ngiyabuyela uJehova izwe lizokhuluma ngawe. uJehova uzokubuyisela ebuntombini bakho. Ulinde insizwa noma ulinde eyakho indoda. Ungahwithi amadoda abantu ungahwithi abafazi babantu. Amagama asencwadini kaIsaya athi ububi benu bubusithile ubuso bukaJehova ngoba angeke uthi umubi phambi kukaJehova azokunika umfazi uzoyithathela. Ngelinye ilanga babuzwane ningibize ngizofundisa bakubiya ukuthi kukhona abazalwane noma kukhona abantu ebandleni okufanele noma okumele ukuthi bangabathatha amakhosikazi. Amen. Amen. Kodwa-ke usathane ngoba yeqile mina akufanele ngithathe unkosikazi angincishe umsebenzi anginamali. Indoda kufanele ngamthatha unkosikazi ibe ney'nkhiphane zemali ibisithatha umfazi. Yila mazwi asencwadini kaMathewu 19 uma ubheka isahluko uma ubheka ivesi ka-11 lithi iBhayibheli bakhona abazithenileyo ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Bakhona abatheniwe bethenwe ngabantu. Bakhona abathenwa bezithena bona ngoba befuna umbuso kaNkulunkulu. Ngakho-ke umuntu otheniwe angeke agane ngoba umele izwi likaNkulunkulu. Yingakho oPawula bayimisa imishado bethi madoda thandana umkeni kodwa zange babathatha amakhosikazi. Uthi kube kuya ngami ngabe nihlala njengami. Efrijini kungasekho amapaloni uhambe nalena. Ekhona amadoda akukhomba kowimpi kodwa uhambe nalena. Lithi izwi likaNkulunkulu kuzohamba ngoba umshado kaNkulunkulu uzonakale nje. Uyazi ukuthi ubhidlike umshado. Ubhidlike umshado indoda iza nokudla nama-braai pack e-R500 uzobhidliza umshado yindoda ethenga iphayi ye-R5 emsebenzini. Ngephayi nje konakala umshado. Wemama wenzani ngalobaba umthengela iphayi ngelanga. Iphayi singaqeda umshado ongaka. Kwagcwele abantu eholweni kuphela umshado.
umshado ngephaya ka-5 rand. Uphela umshado ngendoda egibela la kuqala khona ibhasi kaPhatco ibekela umama ogibela esitobhini sesithathu isitulo. Uphela umshado ngenxa yesitulo sebhasi akusiso nesale ndoda lesitulo esaphatho. Ubaba uthengile isitulo eyibiza 25,000 edining room. Lo mama uhlala kuzo enabisa iy'nyawo esitulweni sikaPhatco uzaphatha ithawulo ngoba siyabanda iplastiki kodwa kunakho umshado ngoba le ndoda iqala nebhasi lapho eqala khona uphela umshado ngoba ungibekela nje isitulo ebhasini engesiyayo iteksi ngoba iteksi ngeyami ibhasi kaPhatco awumazi noPhatco unqamuka umshado wendoda yakho ekuthengele lamasofa okuthiwa igomagoma 25,000 14,000 kuyonqamuka umshado ngesitulo sikaPhatco. Yini mama uyazi ungibekela isitulo uthandela nje isitulo hayi ubekele usathane. Amen. Ubekele usathane. Amen. uJehova indoda ehleka umkayo ubi umama ukuthi noma kusebandleni umuzo seqhaqhazela isizwe ukuthi ule bandleni inkosi ngiyayiphilela yize ifungufungu eyilapha endlini izindoda yakhe ngeyifungufungu ngoba amene ngithi ihlala ehlongwane nomzalwane engihlala naye engizonda naye ehlala ehlongwane mina ngishiye kunayivunguvungu ehlongwane uyangena umakhelwane sekuneyivunguvungu ile ndoda yakhe iy'vunguvungu nomfundisi ongenengqondo awuthule ebandleni uzokuthandazisa mntanami sikiyeke iy'vunguvungu ongokaNkulunkulu angithi vele sinabakaNkulunkulu uma ngathi wena ungokasathane ngaye epolice station noma ngishayela ngaphandle sonke singabakaNkulunkulu kodwa uma usuthi akulaleleke amazwi kaNkulunkulu abantu basindiswe. OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu. Amen. Uma ngesingabakaNkulunkulu sizozwa amazwi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu oshilo ukuthi-ke indoda kufanele-ke ayenzele umsizi. Musuzenzele umsizi ngoba sizothi ulahle umkakho kanti ulahle umsizi ongamenzelwanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yilowo nalowo olahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga. Noganwa ngolahliwe yindoda uyaphinga. Amen bazalwane. Amen. Nathi kwehle inyembezi uma ethi angithi njengoba silandile singamakholwa kodwa khona igama angasukanga kulo athi amakholwa yigebengu. Angithi ube akashonga ukuthi umdlalo wase noma ubani uthe amakholwa ngoba umuntu olahla umkakhe aganwe womunye uyaphinga naloyo oganwa olahliweyo uyaphinga. Amen bazalwane. Lalela. Yilowo nalowo olahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga nalona-ke ocothela lolahliwe uyaphinga ngoba khona hleziye ukuthi ngizobacothela uma bebalahla bese ngiyayithathela. Oganwa ngolahliwe uyaphinga. Yilowo nalowo olahla umkakhe ngoba ngifuna ukusho ukuthi mfowethu Hlobo umkakho lo ubaba uZulu akazange uma ethola lo mntwana wathi ngithole umfazi angithi kaMzulu wathi ngithole intombi kodwa namhlanje uyamdala lona ukuthi abe umfazi lo wakhe ukuze-ke mayimlahla noma-ke esethi uyamthatha-ke owasithole siyoba sathe siyabuza babathe intombazane emhlophe intombazane esonta lapha empikanelanga isilahlekele baze basho bathi hhayi lona owayemfazi wabahlobo ngoba uye wamenza unkosikazi unkosikazi kanye bazalwane. Nangesintu nje awuyifaki iveni nasesibayeni sengisho nje nangenkolo yesintu intombazane ayingeni kabili esibayeni lokhu kuthiwa iyashada. Cha ukuthi izobikwa amadlozini futhi siyoshada lapha kwaThabede iphinde futhi ilahlwe iphinde ibikwe futhi hayi akwenziwa kanjani. Akwenziwa kanjani. Umshado kanye makabo uNkulunkulu
futhi ngakusukshadela ukuthi hayi nami sengenzana ukuthi ngingase ngife ngingagqokanga iveli musubuye evelini yendodeni ngoba izokulahla neveli akayithenganga uyiqashile akusiye yakhe uma isibuyela le iza kulahla nganguthathela iveli lezinto ebebekuphophotha ngazo evelini ayisekho manje siyabonga uthi-ke ujesu-ke ngeziswayile amazwi akhulunywa kwakuthela ukuthi-ke ake siyeke ukuthi-ke sibe zigebengu siphinde futhi sizohlabelela ibandla ngiphinde ngibe umholi webandla ngiphinde ngibe umprofethi webandla ngapha ngilahla unkosikazi sangisho mina mprofethi sibathe siyahamba uthi umoya lo mshado uyaphela owami kade waphela umoya ukhuluma ngamaphelo wami ukhuluma ngamaphelo wabantu uthi-ke ujesu ngasholela ukuthi bangaba kaNkulunkulu ngoba umoya kaNkulunkulu uhlala mina kuqala nithizi kaNkulunkulu okholwa yimi njengokusho kwembhalo esiswini sakhe ugobhoza imfulo yamanzi anduba iyogobhoza kubo umoya womprofita funeka ngiziprofite mina kuqala Yebo. before ngiyobaprofita ukhona abaprofita badumilela abakaze bayiprofite bashiya ingane balahla amakhosikazi bazalisa amantombazane esontweni Yebo. kodwa yaprofita khona ingane ekhaya ngaphandle akasiprofiti yena inowo nalowo profiti sekufunela manje uma ezoprofita ebandleni akakasiprofite yena ngathi 10 years umprofiti funeka ihambe nabilakani bese kuthi wo umoya uthi kimi mdlalose usho mina mdlalose uthi umoya kimi wena wena sisho umoya kaNkulunkulu angithi umoya awuzukuhlola abantu mina ungakushoni siyabonga lithi-ke izwi kaNkulunkulu-ke yilowo nalowo lahla umkakhe yilowo nalowo omlahlayo umkakhe agqanwe ngomunye uyaphinga nalona-ke oganwa ngolahliweyo uyaphinga siyabonga uNkulunkulu Amen. yabona manje amabandla asewu-4 ngilahlile umkami ngathatha omunye saphinga nalo sithathana nomkami wanithi indoda engilahle umkami bathathana nabo bahlala le mina ngihlala eZola yena babona basemndeni silibandla nje ayibreak yami leyana siyaphisa angithi mina ngilahle unkosikazi bathatha omunye kwasekuthiwa-ke iy'phingi lezi imishini yaseyiphingile kwasekudaleka ibreak yami sengasabi futhi ukusho ukuthi noma ngabe ubeke isiteshi kuyona eSoweto Mduduzi endodeni enikhonza nayo elahla umfazi nishe esontweni ukuthi-ke mabethi omama namantombazane siyohlangana ngaphi wayinsizwa siyohlangana lapho ngoba kusiphingi wayenisho kanje kwalahla unkosikazi iqiniso ngithi iqiniso ubaba uthela uthe akasiyeke ukuba yigebengu sikhona and ubugebengu ubuvezile akafezanga ukweba imali akafezanga ukurobha akafezanga ukuthi wethe imoto uveze ubugebengu bokuthi ulahle unkosikazi usuphuma kuleli sonto uyomlahlela kwelinye isonto usuyoyinikela kwelinye usuthatha omunye kuhambe kushaya izandla awu ufunda incwadi kaMathewu nginezinye izimvu ekunesise zamesayo namhlanje munye kushiwo isiphingi Amen. Amen. Lapha kusikhe owenene. Amen. Sebandleni kaNkulunkulu. Eyophuliswa. Akusiwa konke lapha ebandleni. Siyabonga.